Nanti baba kan bacana again. Hambe kuyocela again. Khala ngani kusancane? Right la. La, yasebenza. Bosu tulindele imali kezophuma kimi. Akuyifuna kunyoka, ngithi ngikhiphe lapha endlini. Inyoka engisuze, ngilalanga usubonke unyoka uyasuza. Mina ngizwa. Analekelelana niyashintshana, niyasuza, niyasuza. Teniyazi ukusuza. Angiphathi uma wakho ushanga umsuzo ohlula imasi. Uthi njani? Uyasuza. Hayibo, ngisuza okudlula bani? Hayi baba bangifonye. Wena usho ukuthi uphuma ekseni nje endlini, uphuma nje endlini, uthi uxoshwa yileyo nto. Uxoshwa yileyo nto ngempela wena ushaya into nje. Yakufana kodwa nawe. Awushaya into ebululi. Awuyabolisa. Impilo ukusuza. Sikhipha i-carbon dioxide sifake i-oxygen. So ngisho ukuthi wena umngaka nje awusuzi. Kodwa wena ma ususuze nani? Nami yazi ngenkulu nje ngazi ukuthi uphephela wehelicopter ma uyasuza. Awukahle. Njengokhokha imali engaka nje esikoleni sifundisa othisha basitshela ukuthi ukusuza kuyimpilo. Sikhipha umoya omdala sifake umoya omusha. Yena uma usuze nje ngimtshelile naye sengabuza. Ngicela imali. Baba khipha imali unikeze ingane ihambe esikoleni kuba late manje. Hayi, uMfonyo uhambe lapha endlini. Kanti komncane ma uthi sakho ngimadlane lapha ngiright ngiyanganele. Anele. Mina ngeke ngisalala endlini. Uma wakho uyabo uyazizwa ngalokusuza kwakho uneproud. Kodwa baba, owakhuluma ngaphezulu kwamanje. Yazi noma ngisho sengiboze ngengqondo, ngizame nangomqamelo kodwa wakho babayi.